Into oyenzayo yenze mawuyenza, uyiyeke mawuyiyeka. Angiphinde futhi, musukufuna ukuthi ubukeke ngathi into uyayenza kanti awuyenzi. Ngcono uvele ungayenzi kucace kunokuthi uyenze kanti awuyenzi. Sanibonani bafethu on a beautiful Sunday. This is another day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Siphe Sihle Mpembe on Facebook, Vuka Sikhuleke on YouTube. Lalela ke mntaka baba, ngifuna ukusho nje lento as we are going to worship the Lord. Lento yokukholwa noma ke ake ngiqale nje ngithi nanoma yini into oyenzayo yenze mawuyenza, uyiyeke mawuyiyeka. Angiphinde futhi, musukufuna ukuthi ubukeke ngathi into uyayenza kanti awuyenzi. Ngcono uvele ungayenzi kucace kunokuthi uyenze kanti awuyenzi. Lento yokukholwa asiyeke uma ukuthi asizukuyenza ngendlela elotshwe ezwini likaNkulunkulu. No, ngifuna ukuthi uma kukhona indlela obonayo ukuthi iphambene nento yobuKristu, nento yokukholwa, nento yokuba umntwana kaNkulunkulu, kodwa wena bese ufuna ukubonakala usentweni kaNkulunkulu, ube wazi kahle kodwa ukuthi iy'ndlela zakho ziphambene nento kaNkulunkulu, you are fooling yourself. Wena kahle kahle ozenza isiphukuphuku, ozenza isilima. Lento lena mfethu is simple. Yenze lento yokukholwa to the utmost of it level. Ngamanye amazwi, zama ngayo yonke indlela ukuthi ime ngendlela ekufanele ime ngayo, kunokuthi upretend noma ushaye ngathi you are part of what God is doing, where else now uyazi ukuthi-ke usancika emithini yakho, usajola, usaphuza, usenza zonke lezi zinto lezi enazi kahle ukuthi azihlangene nento yokukholwa. Kholwa uma ukholwa, uyeke mawuyeka. Ngabe ngimubi, bazalwane? God bless you.